Siyabingelela kubo bonke ababukeli beBlack Live TV. Igama lami nguSibowa Kangiba. Namhlanje sila endaweni yaseMkhomazi eMahlongo. Masuka la sothatha uleft sishone phansi ngakohluza ingqondo lo ngakonjabulo la sibhalelwe khona ke umfowethu wakwaGumede. Kunodaba ke ayosilandisa ngalo. Kanti ke remember this is a Black Live TV season 3 izinkinga zomndeni. Nakho ke okunye kumele ngakukhohle ukuthi iBlack Live TV isponsorishe uEasyBet. Okucelwa ke abaka EasyBet nathi sikuncencayo baka Black Live ukuthi uzoya lapha ku description yethu uzongena kwi link ufike uyo-register. Mase urejistile kuzobe kukhona i-promo code ebhalwe ngo Black 50. Mase uqeda ukufaka yona ke leyo promo code leyo uzobe usuthola ama spins awu 25. Uzobe uzidlalela mahhala ushibilike uzobe udlala noma iyiphi game, the game of your choice with EasyBet. Do not forget, hamba register kwi description yethu khona i-promo code, ungena kwi link yonke into uzoyithola khona. Ungakhohlwa ke bakithi udaba olubaleke kakhulu ilolu lwakaGumede. Njengani nazi ke bakwethu ukuthi uhlelo lethu izinkinga zomndeni kanti ku season 3 lo hostwa yena uSibowa Kangiba. Sisuka lena ke eThekwini sila endaweni yaseMkhomazi njengamanje eMahlongo ngakwahluza ingqondo. Sifonela umfowethu uDaliswa kwaGumede banenkinga yomndeni abafuna namhlanje thina njengo Black Live TV singenelele kuyona sibaxazululele yona. Mfowethu unabantu abadala umfowethu njengamanje ngoba sekukhona abantu abadala udaba oluningi sesisoluzwa kuyena kubantu abadala umfowethu. Uyaphila for Gumede? Ngiyaphila. Ngiqale ngibingelela baba ngicabanga ukuthi umfowethu njengoba sibhalela nje ithini iBlack Live TV. Sisukele eThekwini sifuna ukuzoza udaba lenu. Ekuzweni kwethu udaba lenu inhloso yeBlack Live TV iyonkana ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantu. Njengoba sisuke nje le kude seza la besifuna ukuzoza udaba lenu ukuze sikwazi ukunisiza. So engicabanga ukuthi mhlambe ubaba ngachaza ukuthi bangaba kuphi, basuka kuphi, bavela kuphi. Yeah. Mina futhi ngisho ukuthi la sindabuko la sizalelwe la. Hayi inkinga yethu la sihlale ngaphezulu kwalo daba ukuthi asihleli ngendlela kuyona. La kunodadewethu oza ngemva kwami. Meza ngemva kwami. Umilwe yinto embi ebuhlungu azalwanga nje umqondo uthathe kahle omilwa yinto la emva kwentebe. Iyakhula lento ima ngabe esho lodokotela. Abantu ababona mabe besho ngoba siyabahamba labo abantu ababona hayi ngoba isimila iyimilele into eyenziwa umuntu thizeni uthile. Kwaya sisifanga ngadaba kakhulu ukuthi azalanga nje. Kwaye wadideka umqondo. Kumanje uyagula. Umqondo wakhe awuthathi kahle udukile. Lazi nalento le kuyena la ayingiphathe kahle ihlo udokotela waya kuyena. Kwathiwa sibuye kusayini ukuthi mangabe eshona weshona. So sathi hayi akakame kancane. Mana-ke baba odokotela bathi sayinelana ukuthi mayengabe eshona uzoshona hayi ukuthi akasayinelana mhlawumbe ukuthi uzoyihlinzwa okanye bamnikeze i-date. Ebesayinela kona ukuthi ukuyohlinzwa sala sathi ngeke ngoba sasibona lento nje bila esengcupheni ekubeni eyayimi kambi. Mr. Gumede engifisa ukwazi kakhulu ukuthi lolu daba sililande nje kahle kusukela ekuqaleni ukuthi kuze kufike la ekhona kwenzakaleni. Yena umuntu esikhuluma ngaye njengamanje ukuphi isimo sakhe sikanjani iqale kanjani lento ngoba yonke into inomsuka wayo ukuthi mhlawumbe waqala waxabana nosibanibani kanje kwaze kwafika lapho. Yila ngifisa khona ukuze abantu ngoba I can assure you ukuthi Black Live TV izonitholela umuntu ozomsiza. So umuntu ozonisiza kuzomela azi ngoba uhlelo lunababukeli abakhulu lunabalandeli abagcwele umhlaba wonke la eNingizimu Afrika njengamanje. So uma ukhulume nathi kunabantu abazothindeka bafake lokho abakufaka abakhona ukunisiza. So kubalekile ukuthi udaba ungilandise kahle lonke. Yes. Hayi futhi ukusuka kwayo lento yasuka khona la emndenini wasekhaya. Mayisuka lento lena kwakhona uhelizisana komunye wakwethu uzalwa naye. Wazalwa naye udadewethu lo ozenza kwami lo ngithi uyagula. Hayi wasethola inkosi abangakuyena wasethola umshado washada. Meshada waya emzini wakhe. Meya emzini wakhe umuzi wakhe useFreecoms sikhuluma nje useFreecoms. Yes. Lokazange ngiphathe kahle ngokuthini. Yena udadewethu lo esinayizalwa naye. Waba namagamana kuyena lo ngane lokugula. Uthi umuzi wakhe muhle wathi kanjani yabona lo ekhesa. Plus futhi ke kuphinde simlande udadewethu sibuye naye simlethele ekhaya. Sizama ukumshisela impepho. Sibizana sosolutho sibizana sihlala endlini kwanginorawundi ophezulu la. Yes.
sihlala kona masihlala kona sibizene siyathayiza phela siyakhuluma ukuthi hayi akuhlise kulaka kulento yini hayi udadewethu lo mangabe sithi sihleli naye umnyango nanku yena thina sizoguqa sibheke emsamo yena uhlala egoqa izandla abheke emnyango Mana-ke bakugumede umuntu manisemsamo nizokhuluma nedlozi lala ekhaya. Lo obheka ngamumva uyena muphi lo ogulayo noma mhlawumbe lo omunye ilokho esayo lo munye ngaze ngambuza ngelinye ngambuza kuyena usisi ukuthi hawu awubuze kuyena kwenze njani uma besikhuluma nabantu abadala ithongo njalo ngeqaphela uhlala ubheke emnyango into yini lena hayi lenye ilanga kwenza-ke futhi-ke la sibe nomcimbi wenkukhu sishweleze futhi hayi uma besishweleza la ekhaya right kulungile hayi bhuti ngiyakutshela uyoncengwa elandwa kwenye indlu kuthiwa keze la ancengwe imani ngisageza imani ngisaqoka imani ngiyeza sengizoqeda ngisho ukuthi isikhathi siyahamba la kuyaqhubeka no sibonisane leso sasho ukuthi hayi bafethu asiqhubekile ayikho le kodwa niyambona ubani asho udadewethu athi udadewethu lo unenhliziyo embi ngithi nami unenhliziyo embi ngiyambona ukuthi unenhliziyo embi kepha ufuna ukubheka kwalo muntu ukuthi uhamba kanjani kuyena hayi emva kwalokho basusaneke naye-ke usisi wami lo ose-Freekom hayi mama esusana lo osegula nje usegula cabana nalo othi wena uyanikhesa la ekhaya hayi kuze kucace ukuthi ngempela hayi avele ubani ukuthi hayi amfuna yami engamfuni hayi bagivana ukuthi sikubambe lo ngathi mncane tshetha hayi hlesulaka amehlesulaka hayi ilunge lento uma ngathi upholile hayi ukuthi mahlayeni abaraqala udadewethu lento ivesane imile yabo kube intunguzana nje encane hayi lento iye mawala inyuka iye mawala siye kumuntu obonayo mana saprova kubona ngoba siyabona hayi lento khona izefethi khona isandla esinemfene khona isandla esinemfene hayi mahlaya hayi siye kumuntu obonayo sithi masithi hayi umuntu asho umuntu uthi hayi lento hayi ngoba iyimile lento isakhiwo chaza futhi ukuthi hayi lento le iyakhiwa umuntu ifakelwe lo ngoba lo waba nenhlahla ukuthi athole umendo wasala waphinda lokho esayo ukusala kwakhe wahamba wayangale meyangale wawubona umuzi wakhe yabo kanti vele basuse ngisho ukuthi kwaba yiso elimbi kuyena ihliziyo yagaya ibozi kuyena ebona lo muzi lo kushuthi kahle laba bami umsuka wayo yonke lenkinga esibhekene namhlanje ukuthi udadewenu okanye elinye ilunga lomndeni lathola umshado yebo plus abathula nanga kusho ukuthi lo wasala lekhaya waba nomona futhi ngokusobala ngoba yonke into esiyenzayo ayafuna ukuthi sibe nempumelelo ngaso sonke isikhathi uthandela ukuthi thina sicele kuyena asibone thina sihlupheka ngaso sonke kumanje asizwani asingene la kade sinento la kade ikhona sincenga nodadewethu ngenkosi nangedlozi sazi lojikela thina idlozi lekhaya lesabantu kusakade kuye mina ngiye khona lapha phezulu ngoba ngenxana asikhulumisana naye ikuphi phezulu Mr Gumede nawo nje baba ekhaya elikhulu la phezulu kushuthi amakhaya amabili kule ndawo sikuyona yebo baba bhuti sahlukaniswa ikona zabe emabili ungezwani yena sithi ngaba ngeke sikwazi ukuthi sihlalelane naye ngendlela yokuthi wayena wazokhipha igama wasikhipha kushuthi emva kokuthi udade wena ashadelwe ila qale khona ukuthi inkinga zibe enkulu emndenini kwaze kwahlukana ngisho izindlu yebo ngoba nabo futhi nathi masenze into la siyababiza njengoba kade lana usisi qedela lamajayile embathiso ngayisukela mina ngaya khona ngoba bathi nimesaba ngathi mina ngilungile nami ngiyakunqena ngoba nami futhi asizwani kakhulu ke ngoba ngiyakwazi ukuthi ngimtshele iqiniso nami uyakwazi lokho yabo ngiye lapha phezulu kukhona umshanami lapha bese ngithi umshanami uyazi na ukuthi asitholayo ngizocela ungitshelele usibani ukuthi kuyadingeka lapha ezansi usohlelweni ukuthi azomukela okungokwakhe bese kuthatha aphinde imuva ukuze indlu zingajikeli thina ukuthi ubona kunjena nje kwaba kanje yabo hayi kusho ukuthi amtshela hayi simlindeleke ukuthi uzofika hayi kwaba umcimbi wazophela ngisho nathi thini namanje thina futhi abhuti asingenelana sizwani ngendlela yokuthi kuye ke sesusana nami nami esusana nami hayi lokho angiphatha kabuhlungu umuntu ohamba ke ngibuye ko-Harding mangibuya ko-Harding ngiya umuntu ohlolayo obonayo hayi lo muntu lo ashaye ashaya into emnandi ngoba udadewethu ngimtshele na ngelinye ilanga sihleli ngithi mina dadewethu nginenkinga lana ukushona kwababa ubaba asho ukushona kwababa ngikubonanga kahle ubaba mangeyona indoda ejwayele isibhedlela ubaba behamba abuye
ubaba bewumuntu wamasiko. Abuye ubaba oright kulungile ubaba washona ubaba. Ngihambe ufune lo daba. Mangilifuna lo daba hayi umuntu oshaya amathamba angitshele futhi ngathi hayi ungazofuna ukuthi indaba esemndenini. Indaba idla emndenini. Mana-ke ubaba ngoba sekuwokunye manje kushuthi lento usunakho ukuthi uyicabanga uyihlanganise njengomuntu osemdala ukuthi kungenzeka ukuthi yaqala la ubaba before kuze kugcagcele la ekhaya besakhona beseshone kudala. So manje usuyahlanganisa njengomuntu uma ubuka ukuthi okay kushuthi lo muntu kade aqala. Mhlambe point ngisake lo magama kade aqala ngoba nalama sithi so cwaninga khona kuthiwa kuvela yena nisukumeleti angathi sihamba abangaka ave silahlekile imali. Ave silahlekile imali through yena. Sithi masihlangana la ngeke ukuthi la thina masihlangene sinalo moya ngazokhona noma isiphiwo sokuphula ngeke simakhele thina mhlawumbe sami sothenga umuntu ukuthi ambulale noma mhlawumbe nathi donse ikhaya siyakhona simbulale cha. Ngabuya ngale langa sengile umuntu obona iphinde kuwona around phezulu sithi sahlangene masisho kanti fuck all. Mase usana nami hayi nami ngivele ngidini okwangempela kanti sengizwile ukuthi ngithi mina azokuthi ntoni le nemiyela ngala la azokuthi namhlanje ngiyamqonda ngamtshela. Umqonda ngamtshela dadewethu ungazuluku uphakamisa uthethe ufuna lesikhothama kwenza ngoba efuna sikhothama ke no lalela umngekho kwababa isandla sakho ubaba wamdlisa. Ubaba wamdliselani ibhodi siphinde silandele wemdlisela ukuthi kwakunobaba lo kuthiwa umfundisi Mpumpulu elokhu efika la ekhaya ebusuku yabo ekhaya phezulu athi sahlala khona ngabo 11 ebusuku ingongoza lo baba 11 ebusuku uyangena ubaba esaphila angene mengena hayi kuthi ngasase ngimtshela ubaba baba hayi bo akho inkunzi baba za sabuselana sibayina so baba evoma lento emzini wakho le ndoda njalo ngo11 iza la mase vuka emsebenzi isebenza kaSayikho. Indoda le esifika ke manje ifika njengomuntu oyishende kanje. Kodwa ngisho thina uyalala la thina athena uyakholwa. Nalo mangibuza ngiyabuza. Mayifika la ekhaya yena uthi umuntu wasesontweni okanye umfundisi. Yebo umfundisi umuntu wasesontweni wathi uzoshumayela. Ngithi nina ngashumayezi sonke. Manje ushumayela ngo11 ebusuku. Ushumayela ngo11 ebusuku. Yena yedwa hayi thina. Ubaba aphuziswe bhuti wami aphuziswe iti elifudumisiwe. Lo mfundisi indini lokuzokwenzelwa ubisi olifudumele neziteki zenyama eshapha. Ngibuze futhi mangena hawu dadewethu. Ubaba umfundisi wamenzela into kanjena. Ubaba kanjani ungamnake kumzali wakho na? Qala lapho ke kumina ke wangangithanda. Hayi ngaze ngamtshela kanti uphozeni lo awuthola ubaba lo phozeni wasuka enkampanini ethize asuka kaSayikho shuqu umshuqulu baba shona kwaye lokhuza ngamtshela ukumtshela kwamoke ukuthi ungizwa ingane lencane le ayila phezulu nencane lapha ayila bambalwa esikhulumisana ngenelwane umshana wami njengwazi ukuthi siqu njengabafana kanjani nabo lento bayibona manje mfowethu akulula ukuthi size lana ngithi mina ngiyabona nani ukuthi indlu njani ingakanani mase sizogcwala sonke la sizogula phela nina ncingane impintshe lapha ke la ngoba vele mengenabaleka nezana zosiqhotha mo ngokusobala nje ngaphelele ngiyahamba unesandla esimbi azomfihla unesandla esimbi okuningi akwenzayo ukubi nananga udadewethu angaqhubeka okunye nananga mfana bezibonela okunye kuyangilibala ngoba ngithi awengisho lokhu cha bakwethu balaleli niyayeza ukuthi lento inkinga enkulu akusiyo into evele yaqhamuka ngoba umfowethu uma lilandisa udaba ngisaqala ukuluzwa njengoba belibeka phambi kwethu elendlala bengizwe ngathi udaba oliqale ngesikhathi somshado kanti into vele ebiyenzeka le phambilini la ekhaya. Siyacela ke bakithi ngicabanga ukuthi lolu daba lolu lithinta kakhulu abalaphi bendabuko. Siyanicela nisize nanku umndeni wakwaGumede ngokusemandleni ngoba lento ngempela uyabona ukuthi lento ifuna nje abalaphi bendabuko ngeke sizasicela odokotela sicela osozondlala kahle sicela abanye abantu sicela nje abalaphi bendabuko
nalabo ke abangakhona ukuthi mhlawumbe banikele ngaleyo ndlela ukuze umndeni wakayikhaya uthole usizo, ngoba uyachaza ubaba la ukuthi ziningi imali eseyimoshiwe kodwa usiza abalitholi. Inkinga ke semndenini niyazi ke bafowethu ukuthi ukufa kwasemndenini, amanzi amnyama aphehlwa umuntu wakwenu kunzima ukwachitha. iBlack Life TV le bafowethu, uhlelo lweni lolu enilweseka kakhulu iy'nkinga zomndeni. Baba, ngicabanga ukuthi sengizwile nolalela uyeza ukuthi namhlanje kunomuntu ohlanyayo, namhlanje kunomuntu osewahamba emhlabeni obengubaba kunini. Umsuka walento iqale kanjani ifike kanjani? Lo ongasekho-ke right ekhanda, ukuphi njengamanje, uhlala kuphi? Ngicela nje mhlambe sikhulume ngaye kakhulukazi ngoba uyena umuntu ophilayo, uyena umuntu osengathola usizo. Use-Africom futhi. Uhlala nobani eFracom? eFracom uhlala nomshana wami nengane yakhe encane. Emzini la aganele khona? Yebo. Endlini eganele khona. Manje iyahlukumezeka lo mfanyana, useqede esikoleni yabo. Manje esikoleni sothi mhlambe athola amatoho, ukwazi ukuthi agade lo hamba i-crash, aphinde abheke unina. Ngoba unina uthatha kwani ufoni ufaka elokhuzeni etoilet yabo. Abuye hayi lalela kanti ade eyinono zamanje clean endlini kukuhle. Kepha masufika manje bakhona umehluko kade clean umfana kade engaclean intombazane. Naye kanti ikhona le isho ithi malume ngikhathele. Manje Mr. Gumede, manihamba abalaphi bendabuko izinyanga, mhlambe ikuphi la seyihambe ezafinyelela khona, seyizame kangakanani? Baba, seyizame kakhulu, impumelelo lutho ngifuna ukuqonda mama, akulungi. Lento ibiphinde ngalento sihamba nelwane, ibiphinde mhlambe sinike umshanguzo othile. Sithatha sithi siyamnika, simyisele mina bengizwa ngoba ngifike ngimthethise. Yes. Ngifike ngimphuzise, ngifethe kuthiwa ngimphuzise, ngimgqumisa zonke, ngimchaze nokuthiwa ngimchaze sharp. Kodwa inkinga kuba ngathi kuthe kusho yena futhi hayi shiya lo mshwanguzo le. Ngithi mina uqhubeke ngoba ngibona ngathi kuyehla. Tshele ngisho umyeni wakho ukuthi senosiza la kanje. Wena mfowethu wenza kanje lento, ngisho kumyeni wakhe njalo. Wena mfowethu wenza kanje, thatha lento angayibona. Koze ukuthi ifihle. Angazi bakwethu lelwane zakumathuna izona futhi zifuna zimkhombisa lento la ingakhona, fika ithathe lemini mbombombo emnyango uchithekayo. Usuke esetshinga yona imishanguzo esizama ngayo. Sicwila ngaleyo ndlela. Sihambe sokwabanye kamanye futhi sifake imali bathini asize la. Hayi. Ngahamba mina ngaya kuyena ngathi ngiyamlanda, waphuma esetekisini esegibeleni kwathuka nombani nami ngaphoxeka, ngithi ngiyamdlalela ukuthi abuyele ngani ayinamandla. Waphuma cishe washeshwa iteksi. Abantu babhema mina ngathi mina hayi ukuthi bafethu neza abasazi silo. Ngithi simo ngoba ngisazi. Mina ingakho bengithi ngibeka kanje, hayi manje ngitawena qala ngene wena manje hayi cela ngene. Yabo hayi bafana jomba qala eyojomba kathi isuka iteksi, hayi zicapha kanjani. Wawengene hlala silemkhomazo endlela indlela kuphinde emuva lesuze. Hayi qala lapho sangizwanile la. Wena manje sile uNombolo elisanabantu. Yabo ngathi hayi la buya ke zama ukufona kumele babhele ucingo. Bekuthi futhi kodwa mase kudlobile. Bengidina bangazalwanga nje. Abuye kafona mefona. Yena siyamsiza thina. Asinankabi la, asinankinga ngoba sicela usizo ke. Ngale kuyena lo phakathi kuthina lokho ngale. Akuthi ithi kunokuthi kuthi idikile ijabula impela. Yena ushoza thina ngayi. Lonto iyona ke futhi lento sibasela ukuthi hayi bonganti isoze sizakale thina. Nophumula nini? Angiyazi imali inyanga esezithathile. Eyodwa ize yashathi la kini lapha kini sithi yebo ugijima ngisho inyanga enkulu. Ibizwa yena. Umuntu oletha inyanga enkulu lo onihambelayo. Yilosindezelayo, lo sicindezelayo. Hayi la ngempela akekho ongayibona wayibona ihambe ibuza ididekile. Ngisho isikhwama esiphethe nje obotha hayi sithwele into engasile yabona inkulu. Ngoba baba wami ngoba phela la isemahlongo la. Yebo. Indawo eneyinkosi eneyinduna. Angazi mhlambe nicabange mhlambe nenze iquqaba mhlambe abizele noma umhlangano wasendaweni ke noma kuyiwe enkosini noma kubantu abaphethe nje inhlaka zonke ephethe la. Ngoba imvamisa amakhona izinto enjengalezi yale kubizwa amalungu omphakathi
kuyo nasenduneni kuyise nasenkosini lo muntu adingiswe endaweni waphela niyamazi. Siyamazi mfethu nayinto enkinga baphulule nayinto enkinga la ngase seyihlanganisa nento nodadewethu hayi Into enake nayikhuluma vele family. khuluma yabona-ke bhuti uma uzohlanganisa nomuntu wesifazane ubuya ngene la udadewethu anohle hayi yeke le ndazi lento lena izosibonisa ngabantu ngithi phezu kwalokho hayi izosibonisa ngabantu ekubeni uyesaba naye aphinde ayisho lento hayi iyazi ukuthini uzosibulala kakhulu. Ngithi mina how much more mina sengimtshelile ukuthi uyena wabulali bakhe. Yes. Yena owenza lento udadewethu. La ekhaya mhlambe in terms of amatoho uyena obetohoza la ekhaya noma Lutho bhuti bengatohoza bebhusto yena mfundisi intini lo umfundisi impompolo. Kanti bayabambana. Umama lo enithi akasekho right ngesimo sekhanda yena khona la betohoza khona. Yebo. La endlini ke njengamanje ubani otohozayo ukhona otohozayo. Hayi bhuti ngoba mama mina ngisho nje kodwa into engathini uqamba manga ngoba izinto eziningi zivalekile njengoba sishilo nje ukuthi la ekhaya abantu abathakathwayo bahlala igazi. So izinto eziningi kuba nzima ukuthi ziqaqeke noma uye kumuntu obonayo ukuthi uyocela usizo. So njengoba usibona nje nasebusweni ngikanje kwesinye isikhathi ingoba kwaba umuntu wasekhaya uronke owabona into enhle wafuna ukuyona into kanjalo. So manje asiphilelani la ekhaya ngenxa yokuthi nje umona kwabanye ukuthi udade womunye usenje mina ngingekho nje. U-anti beziphandela lokulayo beziphandela indlela yokuthi umndeni wakhe ufuna ulala udlile ube nakho konke empilweni. Yena lekhulunywa ngayo ugangayo bengafuni ukusebenza. Bengafuni ukusebenza imkhumbuli mina kusolo ngazalwa ukuthi uyasebenza. Ukuzalwa kwami mina angikaze ngimbone yosebenza. Bekusebenza ngisho ukhulu kodwa yena akaze ayosebenza. Kodwa besithuka umuntu enemali. Sikhuluma nje ingane ezalwa ukhulu iyondla yena. Yazi yena njengomama kodwa ingane eyazalwa lo mphefumulo. Kuleli khaya leli izinto eziningi zonakela lukho into engathi sike sayihamba kwaba khona ushintsho la ekhaya. Ngoba ngisho nabantu abadala sithi siyabafaka bayaphuma ngenxa yokuthi ngazi ukuthi lapho wathatha isithwalo thizeni okuwukuthi njalo masenza izinto kube khona la ibabiza khona mhlawumbe izinto zethu zingalungi. Ngoba konke ukuhle esizama ukuthi sikwenze uthola kuyena engazi ukuthi kumhambela kahle uma sekonakele la kuthina. So siyacela bandla basisize nisize Black Life. Sekuyisikhathi eside sizama sihambile izinyanga abathandazi abaprofeti baningi sihamba sikukaningi sihamba siyayizama okunye ngifisa ukwazi ukuthi umuntu lo onenkinga ekhanda u-anti kwena. Yebo anti. So sekuneminyaka emingaki? Ngisho ngithi ukuthi iminyaka engayazi kodwa mhlawumbe sekuyisikhathi eside from 2020 ubafo wayefunda umatric ngoba wazi wagcina esewumuntu osengena ezidakamizweni ngenxa yokuthi mayibhekene nawo. Kodwa ke wazama ukuthi ubafo uyena ozalwa umama lo ongasekho right. Yebo. So manje uyazi ukuthi igama lomuntu ubuye abasaba ukuthi avele amagama kodwa nje ubafo 2020 waqala lapho ukuthi naye aphazamiseke kahle. Naye manje usephazanyiswa isimo abona umzali wakhe ukuthi usephelelwe isinga umuntu obemnakekela akasakwazi ukumnakekela wenziwe izinto phezukwaloko futhi umuntu osolwayo ukuthi nokungenzeka ukuthi usibanibani kanje. Abantu bomndeni kahle nabantu abanomona angeke sazi-ke ngoba isimo naye abhekene naso ngale mhlawumbe emzini wakhe asazi nakhona mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona nakhona okuyinkinga zakhona esingazazi. Yes. Mhlawumbe ke thina siyazi kahle ukuthi la ekhaya umona ukhona impela kuningi siyamazi futhi nomuntu ogangayo ukuthi awukwazi ukuthi umuntu vele umdalule nje ebantwini ungeke uthi uyasiza. Cha kuyazwakala mfowethu mhlambe uma akukho mhlambe ofisa ongakusho nawe kulolu daba abafowethu sebelikhulumile la noma wena lisekile nje bachaze ngayo yonke indlela. Ukuthi manje ngibona nje sebelande konke
Ngoba umuntu engicross kakhulu uyena udadewethu. Ngoba azalwa ngenje. Lo muntu besebenza Psycho Village. Waqale e-Arena esebenza khona esayiphilela kahle. Waphinda waseyasebenza ePsycho Village. Ugula nje uqala ukugula usePsycho Village. Emsebenzini. Nomlungu wakwazi wabona ukuthi Akusahambi. u-Audrey bese ku-Audrey lo. Hayi, kusho ukuthi kuhambe into-ke ichume ezele ekhaya. Abe njengomuntu oprofithayo. Kodwa manje uyabona izinto athi sengibona into kanje. Ngise ngithi ngiyebo. Usuyaprofitha athi hayi uthi ubaba angimtshela ukuthi kukuthi nokuthi. Manje ubusuyabona ukuthi athi siyambulala thina siyamthakatha. Umzukulu wami mfowethu athi siyamthakatha. Wathi nje uthakathwa yimina uDalizwa. Kusho ukuthi angizange ngibe nanzondo naye ngoba ingane kama. Izandla zami zimhlophe. Amukho umuntu engibulalayo. So ingane kama usizo olukhulu olumangalisayo. Ngoba sasiphelelwe imali la ekhaya. Silande abantu sithi bazosiza sithi sizakela nkade lutho. Phele yona ingane zakwethu. Kusho ukuthi lapho udadewethu abeseyagula ke. Manje ngise njoba dikhona ngithi kwashona omunye umkhwenyana kadadewethu. Kusho ukuthi washona kusethengile impahla ezokuthi zizala ekhaya. Umama womfana bese yilethile ke. Kusho ukuthi sesifana nje abantu abazophiwa yabo. Ngoba umkhonyana ushonile. Akasekho la. Kusho ukuthi ke lapho ke basinike ke izinto lapho. Ngathi ingane yakhe ayifike la. Yafika ke yona le kuyina igade ngathi mina kodwa uma wakho mhleli kanjani athi eyikhulu uyangithuka sizona 5 minutes angithuke ngisengithi mina Nkosi yami okubuhlungu ngoba ngane yamazalwa ngenje ingane vele ithihle isibili ekhaya kodwa ke angizoma lapho ngoba nami bafethu ngane zami madoda nami kubuhlungu ngihola impesheni. Kwaphela yona imali sehla senyuka sifaka abantu abadala ngishabaza ibhobo nase nje kumanje njengoba ngigqokile iphini phasi liyangithunuka sengithi ngokukhumula nini kunzima nje leli gceke ingane zamali lihle alilihle limbi linezilwane ziyangqongqoza nasesicabheni uzwe into iphahlaza la phezulu kwendlu emini kabha ngaze ngaphuma nengane yakhe umfowethu ngakhuphuka ngala naye khuphuka ngala athi ayikhula ngibona lutho. Kusho ukuthi nje ikhaya alikho right alikho kubuhlungu kakhulu ingane zami ngoba ubela usizo olukhulu esebenza ePsycho Village yize elapha eFreecom bengithuka ngetaxi ngena izonginike igross manje njoba nje egula akasekho umuntu oletha ukudla la ekhaya. Nangu phela umzukulu uyabhataniswa nami ngiyabhatanisa ngempesheni njengoba ngisho ukuthi saphelelwa yimali imithi eyichitha eyikhona la sahamba khona saya le kude ogubhuza hayi kwadla uthi uyangikhiphela amehlo uthi khumbula umuzi wami manje. Kusho ukuthi indlela abamsebenza ngayo uma ezoyikothola usizo njengoba ade chaza ubaba la uGumede ukuthi wake wabaleka ngisho ususeTexini waphuma nje. Yebo. Futhi kuyenzeka mawukuthi niyomzamela into ewusizo. Abe nolaka angafuni ukusizakala. Kodwa mina kwangakabi kenzima. Kwakusaqala. Ngathi mina ngiyakushiya mina ngiyagoduka. Yichibi ke kusetshenzwa ngalo lapho. Hayi. Ngase ngagoduka mina. Ngamthuka sengifonela ekhaya wakhe wathi sengibuyile. Ngicishe ngaze ngasho igama lamphosa. Wathi sengibuyile. Ngoba kohle isithombe sethi masizophuma ku-TV ngiyasaba mina ngigwala mina ngisaba ukubulawa. Ngihleli nabazukulu lana ngibafundisile ngane zami abawuthola umsebenzi kunesinyama nje sikhona. Buko kunye ufunda ugrade 11 abanabo oma babo.
bashona kuwona lento le ngicabanga ukuthi umkhokho uphethwa umuntu oyedwa. Bagula kodwa lo munye omdala ngathi ngihamba komunye wathi indaba isegcekeni. Washona-ke nje ngoba wayikhipha into engathi upende powder blue. Kushuthi nje kahle salukwazi sami because mangilalela kahle udaba uthe ubaba kwaqaleka kuba kwala ekhaya. Mani yobheka kwathola ukuthi indaba ikhona la egcekeni. Kwase kubusisike lo munye omshoyo. Ngale muntu takazomdala hayi uyena-ke lo munye hayi wagula nje kahle yena lo ulamana nomdala. Kusho ukuthi banda ingane zami mina nje ngiphelelo ngoba naye udadewethu sasamthatha samisa phi mhlawumbe nene izokuthiwa khona indawo ukuthi usempumbulu. Wabuya sabuya nezinto wayichitha. Izinto zakhe ziyalwa. Ziyalwa kodwa umuzi wakhe wona ngifuna uqamba kwe awuclean kodwa kwesesikhathini. Futhi into embamba iphinde imdedele. Kodwa masimbambi lifika ibe namandla kakhulu. Ibe namandla kodwa ke ibuye futhi yehle. Iphinde Kodwa nje Nkosi yami mase kuphele lento elana hayi iyangisabisa. Mana ke salukwazi sami into le enithi semqaleni into enjani into eyisilonda into ephuma amanzi noma into nje ivele yaqumba nje engenandawo yokuphuma amanzi. Imvunywa ngabona iqinile iqumbe yabo njengetennis yabo. Inkulu ngoba kade incane ayiyakhula yabona. Manje wonke umuntu abangisho ehamba nje vele bephenduka bembuka bongiphathele la. Ngangitshela la ngathi zamita eyinethe umshuqulo olwezi ukuthi ungenaphi. Ngoba manje ilento ayibukeki kahle. Mhlambe odokotela because ngicabanga ukuthi kukhona abangakusho nake namisa khona abakusho ngayo noma na bangishayile. Waqala la eGJ. Shepstone. Shepstone bafe bamsika lento. Kwathola ukuthi iqhaza igazi bayivala. Wahanjiswa eSprints Mshini. Nakhona bamdlulisela Chief Albert. Ilapho ke sabizwa khona ke nobaba wengane zakhe ukuthi asize. Kwahamba mina futhi naye umkhwena akadlula ngamthatha. Kodwa angizange nilithole usizo. Kwathiwa mengabe ezohlinzwa legongoza lelizosike angakwazi ukukhuluma mhlawumbe ulindulu lo mele ngabe namathe alumuntu oshonayo. Wayiphela kanjalo. Cha bakithi ingiphethe kabuhlungu nje udaba lala ekhaya lunzima kakhulu. Niyazi ke bafowethu njoba ngeke ngasho ukuthi inkinga uma isemndenini kunzima ukuthola isisombululo. Kodwa ke siyabathemba abantu ababukela iBlack Life TV. Siyabathemba miningi imindeni esenisizile babukela beBlack Life TV. Miningi futhi imindeni enikhiphe ekuhluphekeni. Sinethemba lokuthi njoba sebesibizele la kwaGumede nizosinikeza nikhambi. Ukhona ozovela nje oyedwa ngoba noma iyiphi inkinga ihlezi inesisombululo sayo. Yeke ukuthi sekhamba isikhathi eside bezama ukuthola usizo bengalitholi kodwa noma iyiphi inkinga ihlezi inesisombululo. Sinethemba ukuthi umndeni wakwaGumede njoba senisibizele iBlack Life TV nizolithola usizo. Sicela nje nihlale kulelo themba lelo ukuthi usizo nizolithola. Sozama ngakho konke okusemandleni ukuthi abantu abafisa ukufaka isandla bafaka isandla. So bese sibuyela kuyena kumfowethu mhlambe engcingweni sifone ukuthi no mfowethu nanga umuntu okanje kanje sesithola usizo kanje sicela ukwenziwe u1 no2. But nje siyasanithembisa siyazwelana kakhulu nodaba la ekhaya nenkinga enibhekene nayo emndenini. Kunzima ngempela umuntu mayiphehla amanzi amnyama egcekeni akulungi lutho. Siyindle eminyama nathi sisalelwe emakhaya kunezinto engafani izimo ayifani. Kodwa inkinga iba nkulu kakhulu uma into yenziwa umuntu wasemndenini. Babuke beBlack Life TV uhlelo lwethu lolu esinethulela lona namhlanje umndeni wakwaGumede uxakekile udinga usizo. Ningakhohlwa ke igama lohlelo yinkinga zomndeni. Nansi inkinga esibhekene naso suka le eThekwini sendaweni yaseMkhomazi emahlongo njenga namhlanje. La sizobazwisa khona mase sithembele kunini ukuthi nizosinikeza bafowethu ongangamandla mhlawumbe usizo esingalithola lo mndeni lo uthola ukusizakala. Igama lami nguSibo wakangiba. Ngicela ukuthi siligoqe la uhlelo okunye nokunye abafowethu sesiyokulandelanisa ngemuva. Siyabonga. Siyabonga.
Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.